ngoba wena awuna mama, awuna baba, akukunikezi that Red Sea. Bantwana bethu bathambe njengamatamati eSouth Africa. Bantu baseMozambique baqhamuka bengana-passport bawela idrati bahamba ngama-nabs. Bahamba ngama-nabs bengana-icathulo. In 3 months' time, sekathenga isuzu uyibhaka ufaka ama-first aid. In 6 months' time, ufaka ama-pipe plumbing. In 1 year's time, wakhimisi ufaka ama-gutters. In 5 years' time, we multi-millionaire in South Africa. Laba bethu abantwana bona bathi thina siyakupheka bazabangela eMnyawupe bombuzo manje ufunani eMnyawupe? Oh, boza yami shayekile boza yami. Oh Jesus. Because abantu bethu bakhiphe soft material. Bafuna yonke into izenziwe. Yonke into must hit the hand. We are so small in South Africa ukuthi yonke into siyifuna esandleni. Utontoza le 350. Utontoza 350 ifuna ngekani 350 ngathi bakweleta 350 kanti 350 eye COVID. Sayaphela iCOVID mara busy ale 350. Oh Jesus. Ramaphosa Nkosi uvele khamuka amakhomboni sile ngaphandle makafika ngene nyawo 1 babinwele uvula isaluni. Jesus. One next time isaluni yakhe is a 5-star salon. Wena une-pride yokuqhila abantu ngoba bazawuthina abantu bamqhila abantu. Bazothi ngislima ngoba ngiyakuqhila abantu. Akusibo bonke abantu abazosebenza, abanye abantu funa baphile ngethalente labo. Khona abantu angeke basebenze, khona vele baphile ngethalente labo. Lithi bani indoda yafika nikeza amathalente, lithi omunye yamnikeza 5, emunye yamnikeza 3, emunye yamnikeza 1. Lona 5 wakhe amathalente abawu-10, lo wakhe amathalente abawu-6, lo wathatha ithalente walikhuphela phansi. Mayibuye inkosi izowakhawunta ithola ngomsebenzini nalomsebenzini lo ukuthi inkosi mthathele ithalente engalikhuphela phansi ngoba ngiyazi ukuthi inkosi efuna la engatshalanga khona ukuthi icekeni nekhohlakele washo ukuthi ngifuna la engatshalanga khona ukuthi thathele ithalente kulo ningamniki lona 6 niyonika lona 10. Besathi Jesu baba besathi Jesu lona ongenalutho uyophupha nalo kanakho uthi lonotho uyonikeza okunye kuvane uzobona yini ithalente lakho. Abanye bayakhalela nje ibhola bawugijimisa nje isikhumba bagijimisa isikhumba bahola imali. Abanye bagijima imarathon bahola imali. Abanye bashaya itennis bahola imali. Abanye baphila abantu banama-millionaire. Abanye bayovula ama-beauty spa babe ngama-millionaires ngama-beauty spa. Yeah. Why? Because the talent works. So, we're living in a time whereby we demand everything. See, we demand. You want me to say demand? I say, government just spoil it. But was spoil it, government. Because of that. Amen. So, what do you put again? For the letters. Ponzani sonke inkathazo sekubuye ngobeza njani? Ngoba yena uyanikhathalela. You see, le yakho lokhelela stress lapha endlini izokulimala. Uzogula, uzoba noshukela, uzoba netiye, uzoba nekhofi. Namsibeni wakho. Uzothola dokotela wena
Get some friends. Associate na wanyama. Shake yourself and shook it off. Asumo kano na kiwe manenga matama na kiwe na wanyama sana aswa manje. Shake it off. Asumo kulisa matona weto manenga matama kulisa matona musulumu akashemina. Puma mlengu. Ulahimu na kiwe. Why is your job? Who do Jesus? Tell me back foot. Tell me back. Tell me back. Ivan. Evalet. Sabe o que na igreja assim na saga ali? Agora do Jesus. Nileza toke tekata puti. Sa. Uti. Uti ni ponze. Kushika makamu Yesu tige. Kule ikreso nazo iba raf nawe na ni kresi sa. Iba raf. Kresi sita na raf kem nawe. Nawe na raf kem nazo. Musumchiki star stress ati ideke. Stress idese kuwe. Eso kumunana. Iba raf nawe. Kale ikreso nazo. Iba raf nawe. Kale sigo nazo. Iba raf. Let me make up. I need a man. So we gotta get pumped. Inginga azineswa. Ngoba wayinesa siyabulala. Abanye baneyinhloko namhlanje baneyinterest ingqondo banesi problem. Kube nje ubaba wanesi problem ukuxosha sonke lakhe ngokujamba. Babedala baba boshuke. Ubona ukuthi bamxoshile. Sondela. Sondela. Ngisheke south yami netivota. Babulele esibhedlela manje nambazi. So, what was that? I didn't know.